Inkinga bengimhlonipha sonke lesikhathi bengimhlonipha mina kade ngakhuluma nobaba ngathi mina baba siveze lento le ngoba nami ngikhathele ukuthi ngifihla kahle kahle mina nobaba siyathandana siyathandana yebo awujwayela kabi siyathandana siyathandana and siyathandana uzasho ukuthi nje mina I'm his one and only izwanisho uthi wena owabulala uma wakho ngoba nakho ufuna ukudlela indoda uma wase-understand ngivala isikhala sakhe angithi ngivala isikhala sakhe mtamu ungakhuluma umina mangane mntakasisi angindawo uma ube-understand uma ubebone uma phela uyena nje wathi khona ngizoqhubeka nefa lethu ngoba bawu-50-50 kulo mshado. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni hlelo noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa kunodaba elimele lidingidwe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sesilungu? Ngiyaphila. Cibingelela babukeli beBlack Life TV uzisho igama. Igama lami nguSitha wakwaDlamini. Awusababingeleli sikhokho? Awu ngiyanibingelela emakhaya Nkosi yami ukuthi nje nginenkinga nje esekhanda manje ngicabanga kaningi hayi. Cabanga kaningi? Kuningi. What's wrong? La siswami kungihlala nobaba ne bekukhona umama kukhona nosisi umama lo engimshoyo umamncane so umamncane uthe mefika la ekhaya ufike kade kudlule owami umama emhlabeni so kwawukuthi ke ngikhula nobaba ke ngihlala nobaba isikhashana nje esidana impela hayi ubaba othandekayo right. Hayi kuthe kuphela u6 months ngiyabona ubaba uthi hayi useqala umkhuba engayazi ke manje ubaba usenokufika late la ekhaya kanti ubeyazi ukuthi njengengane phela ngikwazi ukuhlala ngedwa endlini engekho mase khwalelo usefika late usefaka amasudi manje usefuna ngim-advise ukuthi athenge yiphi imbali ke manje uyahleka ngempela sesilungu ngidinde ukuthi usathenga imbali ubaba ngoba le imbali lezi ayithenga azizi kumina shothi ungabe sekhona umamncane hayi nangempela kumamncane afike uma efika umamncane uzofika ke naye unendodakazi igama layo uNokwazi. Okay. So wazwana ke ngoba nami nganginaso isikhala sokudinga umzali ngingasenayo umama. So wafika ke wangena ke kuleyo ndawo ke nami ngamthanda sajwayelana vele nengane yakhe uNokwazi afike nayo nje sicishe silingane mina nayo nje obviously sizotholana samantombazane sobabili. Okay. Manje inkinga iqala sekutheni understand manje ubaba akasanginaki mina. Asanginaki manje usethanda uNokwazi uNokwazi sekuyena ntandukazi yakhe nakhona futhi ngisadidekile ukuthi hawu noma mhlawumbe ngoba mina ngasenamayeni nomayini. Okubhlungu ke kuthe mekuhamba isikhathi ke hayi kanti noma wakhe uNokwazi uzodlula emhlabeni. Uthe medlula ke emhlabeni ngabona nje ukuthi hayibo uNokwazi sengimesilele naye ekamereni useyanyamalala ebusuku kanti besixoxa njengosisi ukuthi hayibo uyapi uyahamba yini uya kwibaby athi nani kodwa nje manje sengithi mesilale ndawonye ngiyaphaphama ngiyochama ebusuku hayi usisi akekho. Hayibo. Lapho ke nami ngeke phela ngoba sikhulile ngeke lokho ngimcinga ebusuku ngivele ngihlisa umoya ke ngilala manje ngixa ekseni mengivuka ekseni ngiqonde ekitchen abantu bamile ndawonye ngithi ngiyangena ekitchen ade kubanjwe izandla kuyaqhelelwana understand ukuthi kwenzakalani. Uqhelelana noba nobaba phela sebengazi ukuthi bona abazwana kakhulu ke uNokwazi nobaba. Ngibuye ngidlulise ke lonto ekhanda ukuthi hayibo hayi kodwa phela vele ubaba wethu lo ayikho nje lento engicabangayo nani kodwa lolu thanda ade nginika lona ke mina angisayitholi nje izinto ekumele ngabe ngiyayithola nami njengengane yala ekhaya okubhlungu sengazi ukuthi mina ngisigqila ngenza wonke umsebenzi la ekhaya. uNokwazi lutho nje ukuklina akenzi lutho uqhatha kosofa abukela iTV ngiyathunywa mina nje ngibe ingane encane. Okay, so uma kaNokwazi ushone nini? Uma kaNokwazi ushone 3 months back. 3 months back. 3 months back, yes. Okay. So
izinto zibe awkward eseshonile noma bezivele zi-awkward? Bezivele zi-awkward saphila nganga-understand ukuthi kwenzakala ngathi ngoba phela vele mhlawumbe ufuna ukumnika uthando njengobaba bazama ukusondelana yabona vele ayikho into abangayenza uma nangikhona sumndeni nje siyathandana ku-right kunje. Okay, uNokwazi uwumuntu onjani yena? uNokwazi ngiqala ukumbona wayewumuntu ophansi nami vele ngumuntu othe ukuba phansi but ngibuye ngiqaqe mase ngikujwayele. Hayi sahlala-ke ndawonye sajwayelana intombazane nje impela ephilayo e-right nje ebithi miyenza into iyakwazi ukuxoxa nami sixhumane njengosisi yabona nje e-right eyintombazane e-right ephilayo. Okay. Kuyikona nje ukuthi-ke ube intombazane nje ubuyibona ukuthi yona iyavilapha. Ngoba phela ngazi ukuthi mina isekhaya ngikhavarishe futhi usisi wami hayi silungise ikhazi njengamantombazane kodwa nje yena ave elungile bakithi. So manje-ke la ekhaya-ke usibizeleni? Usibizele ubunuku bakhe noma usibizeleni? Kahle kahle isizathu sokuthi nginibize ka-Black Life ukuthi ngifuna angicacisele ukuthi kahle kahle ithini into ngoba phela umama akasekho kanti futhi lo baba lo okhona akusiyo ubaba wakhe naye kumele ayobheke ikhaya lakubo. Kungabe ukuthi sesiyampintshana nanokuthi-ke vele-ke into engenza ukuthi ngibe nalo mqondo ukuthi vele kwasendlini akangisizi ngalutho sekuyimina ingane uyena ongikhombayo. Kahle kahle ngifuna ukwazi nje ukuthi ufuna ukuhamba nini ngoba nami ngikhathele impela ngisamdingi bandla ngi-right. So manje-ke if ukuthi-ke na ukhuluma nobaba wakho umbuzo ukuthi uNokwazi usahlaleleni ngoba phela uma wakhe akasekho uyayathini yena? Ubaba-ke Nkosi yami-ke akangiphenduli ngisho impendulo esile uvela athi nje angiyekele engqondo enginayo usisi wami lona yena nje akanawo amandla ukuthi angaxosha udadewethu so nje kumele ngimthande njengoba naye semthandile njengengane yakhe so umndeni message angawuqhekezi umndeni. Kanti mina angiboni-ke ngaleyo ndlela ngoba phela nami ngifuna ukuba nendawo yami emndenini ukubonakala ukuthi hayi nayi indodakazi kaDlamini iyona le kanjani ngibonakale nje ukuthi ngiyingane yala ekhaya. Kodwa phela ngabe sekuhambiselana nokuthi-ke ngiyagqilazeka-ke mina sengiyisigqila sala ekhaya ngoba nakho senginosisi ofikile ongakwazi nakungisiza ngalutho la ekhaya futhi-ke vele-ke asizalwa nawo uma oyedwa ngisho ubaba lo asimsheri yena akahambe nje abheke kubo eyofuna abazali bakhe afuna umndeni wakhe. So kungenzeka ukuthi-ke nale ndlela ofila ngayo ukuthi ubaba usenaka yena kakhulu wenzela yini izinto kunawo? Kufanele ngizizwe kanjalo vele uyakwenza usenokuthi kahle kahle ngokweminyaka sicishe silingane ngoba nje ngina 24 yena una 23 ngoba ena 23 nje vele izinto esizifunayo empilweni kumele icishe ihambiselane phela sicishe ifane vele ngoba neminyaka icishe ilingane. So wazi kanjani ukuthi yena mina ekubeni kade ngakhula naye akwazi ukucabangela ingane efike manje futhi yangaphandle ukuthi kumele ithole i-license mina kuyimanje angina license hlwe nawe nginika nje imali yeLearners. So manje-ke na umenze i-license wena wenzelwa i-license? Angenzelwa license. Usuke wamcela? Ngiyamcela athi sizobona mekuphela inyanga uNokwazi afuna imali yedatha uNokwazi athi yena une-girls night out njengoba engasebenzi nje ucela bandla ubaba wakhe amxhase ubaba uyomdixabeza nge-1,000 ahambe yoba ne-girls night out azabuya ekuseni. Lapho ekuseni uzobuya sekumele mina ngiklinele yena uyobuya ehlanza indlu yonke ngoba phela nawo udako otshwala and leyo nto ayingiphathi kahle. So manje-ke after ukushona kwama wakhe i-behavior yakhe ishintshile from efika noma wakhe and after kushona uma wakhe? Ishintshile ngingasho kanjalo ukuthi ishintshile kakhulu ngoba njengoba kade ngishilo nje ukuthi ukumazi kwami uNokwazi hayi yena impela beyingane elungile nje sikwazi ukuxoxa imoya yethu vele iyafana siphansi sobabili kodwa nje hayi uthe masedlulile hayi usisi impiko ziphezulu uyabhabhazela. Sekuyimina manje-ke manje sekumele ngimlandelele ngemumva-ke manje useshaya o4 manje kosofa ungithuma ama-remote ngibheka le nale ngazi ukuthi uyena umfazi la ekhaya. Manje mayikuthuma ama-remote nawe uyagijima wabheka? Kumele phela ngithi ngenzela ingane yakwethu nje shuthi slim imina.
Imini owabulala uJesu. Wena wabulala uJesu. Asho ukuthi yimi Itshe lokugcina. Elokugcina ngithwele idombolo nje impela. Hlahla nje angisamdingi nje la ngikahle ngoba yinibizile nje nifuna ningisize nje impela. Ongenathi ngamane nimsize futhi asale sewucinga nomndeni wakhe impela nje ahambe la. Ahambe nje ngoba ngi-right. Angi-understand kwenzakalani. Nobaba mengikhuluma naye ungitshela amanangananga, mengiqhamume emakhishini abantu bayaqhasha bayathuka ungazi ukuthi kwenzakalani njengobona ingane nenyoni. Ya, hayi ngizwa kahle Madlamini. So sizomlanda unokwazi ngoba ngiyezwa kuthiwa ke na usefikile. Sikhulume naye sihlale phansi usu-ready yini izinto azozisho. Angi-ready mina mezwa ngitshela nje ukuthi uyahamba kusasa. Hawu awusamuphi nanenyanga? Hayi ngeke. Kunini sesiside isikhathi ngihlupheke ile ntombazane usisi wami bengimthanda impela kodwa nje usengivezele elinye ikhanda bengingalazi. Ya, ngiyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi unokwazi wafika eyintombazane elungile ngenxa yokulamana wacabanga ukuthi uthola udadewabo kodwa ke manje izinto yishintshile umdinge ehambile asimlando unokwazi. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesihleli naye unokwazi. Sawubona? Yebo sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngiyabonga ukuthi ke na uzilo wazohlala nathi. Sicela usisi wakho la uSitha wathi asondele kunodaba afisa ukuthi sikudingide. But before ngimneze ithuba injani relationship yakho noSitha? uSitha usisi wami uyafana nosisi wami because uhlangana wami uSitha uma wayeshadwe nobaba ubaba wakhe. Unfortunately uma azange usaphila isikhathi eside washona. Then ke njengamanje kusele mina ubaba naye uSitha uyafana nosisi wami because ngikhule naye nje samantombazane naku sicishe silingane ke nje siyatholana kakhulu. Mina inkinga uSitha uyakwazi ukuze kumina akhulume nami nenkinga naye ngiyakwazi ukuthi ngize kuyena sife esikhuluma sithothe njengamantombazane ubaba engazi futhi nalabo. So ungasho ukuthi kube isibusiso ukuthi uthole uSitha? Kube isibusiso esikhulu ngabe empilweni yami because bengakaze vele ngibe nama siblings especially intombazane kanje. Yes. Okay. So uSitha uyena usibizile Sitha. Cela utshela unokwazi. Nokwazi. Yakhuluma sisi. Ngibize usisilungi owaka Black Life TV. Kahle nginenkinga la kade futhi ngaba nayo inkinga. Okay. Kusakhona uma wakho. Bekhona izinto nje ebenizenza noba bengayi understand ngaboni kahle but ngadlulisa. Mengidlulisa ngoba phela ngithi hayi niyabonda nje njengengane nobaba yabo ufuna ukukuzwa nawe uzwe nawe ufeel ukuthi hayi ubaba ukhona. Nami ngithi hayi mhlawumbe nginomona ke hayi umona ukuthi nje sengishare ubaba sekhona enye ingane ekhona ekhaya. Kanti ke ngiyakubona futhi ukuthi ke engazi ukuthi awulungiselela ukuthi ungasebenzisana nami mhlawumbe njengengane yakwenu kangangokuthi uyangiyekelela nje la endlini awungisizi ngalutho ngimina wenza yonke into la endlini wena usuphenduka umfazi. So ngithuma ngisho ama remote manje mana sisi ngicela ukubuza ngiyaxolisa ukuphululimi wena indaba monenkinga khona mhlawumbe konke engiyenza ungathandi ungeze mina njengesisi wakho ukhulume nami wangibizela abantu bamakamera. Hayi bosi bazexazulula lenkinga yethu wena ngoba into yazi ukuyophuza utshwala nakhona leyo mali yatshwala uyithatha uphi ngoba usebenza umahlalele bese uzoyithatha kubaba. Inkinga yakho umona mntasi ungasho ukuthi umona kodwa uma udadewethu ufanga bese siyasizana la endlini wena usuthandwa kakhulu. Ha ubaba wethu ezoqasha isisebenzi wena manje wena une license anangishile nazi. Ngoba phela mina ngiyacela ngiyawami umqondo ngiyasebenzisa akwazi ukuthi ngathi baba usebenzi umdala engabe usiyofuna umsebenzi khona uzosebenza nje ngafundisa yena nje ubaba lo yena nje wangifundisa ukuthi athi nje wathi nje angihlale phansi kahle vele nenkinga kumele uyothola ubaba wakho sisi ngoba ngazi ukuthi ngeke ngikwazi ukupintsheka ekhaya. Ngiyaqala ke lokho mina namhlanje bengazi ukuthi kumele ngize ngiyothola ubaba mina ngazi ubaba nginaye nina kitchen nina nobaba senokubambana ngendlela engayi understand. Pho wayi ubaba wakho lo ngambuzi yena indaba uzobuza uyangitshela yini phela ubaba lo kumele ngimhloniphe ngimnike indawo yakhe. Ngoba mina ungangihloniphi ngoba ngaphandle mina ngakho ngihlonipha. Ngizohloniphelana ngoba ngiyakubona vele isimilo sisutha nasikhona intombazane ehamba ubusuku bonke yodaba. Okwami nje lokho angithi okwami lokho umakho wafa nowami wafa akekho umuntu omzali. Mina ucleaner osebenzayo la wena umfazi wena uqhatha konke njengobeka indololwane nje. Uyathanda yebo njengoba ngisho nje uyathanda futhi ubaba uthola sazobathenga ngosufa abasha. Manje usexoxela wena hey ngoba mina naye siya connect nje ingane yakhe siya connect
Hayi mina ngithiwe ngabe ubaba usakwazi ukuconnecta nawe odlule mina ngigazi lakho igazi wafungisa kuma ukuthi uzongigada ubaba uzoba nami truth igentini wena uma uthi noma nakho okwakho lokho sisi mina ungangifaki lapho angizwanga sisi nomona ngeke ngize ngibe nomona unomona ngoba yakho ngibizela iBlack Life ngibizela ngifuna bekutshela indlela oyiyo ukuthi wena uhlulwa yini ukuthi ungitshele wena uhlulwa yini ukuthi ungitshele hamba uyekini ilona nje ekhaya lami leli uma wathi meshona wangishiya la ukuthi angephi-ke njengamanje ngizothola phezulu phela sukekhaya lami ngoba ukucabangela thatha impahla zakho uhambe ntombazane wena mina nakho-ke ngiyakuxosha ngoba phela indaba wangakhulumi nobaba lento bengisola vele shuthi wena umfazi uma ubona kanjalo hayi uma ubona kanjalo-ke mhlawumbe noma naye wayebona uma ukuthi wayebona naye yebo ma why ungamlekelela udadweni ngiyamlekelela nami ngaleso sikhathi mina isikhathi anginaso kumele sithole isikhathi ngiyalekelela mangabe phumile usuye ePhantano noma eThekwini ngingasala mina ngibambe la ngibamba khona ngishiye nami la ngishiya khona ngihambe ngey'ndaweni zami if yena sheshe wabuya isikhathi esiningi ehlezi la endlini uyena vele kumele alekelele mina mengingekho angekho ngeke ashiye ibole la endlini elinde mina sisi akukwazi kumele aqhubeke enze nayo njengoba esuke khona nami mengekho nami ngiyenza ngithi nini phela wena isikhathi esiningi uhlezi la endlini angizugade umuzi ubheke ifa ngithweni hayi besengizotshela wena manje ngamafa umzali wami hayi bosithamba obheka ubaba wakho nawe uyolela amafa akhe ngeke ngihleli la ekhaya ngoba futhi angindawo hayi sisuzohamba hayi futhi angindawo babizela ukuthi bezongithatha awuzohamba kufuna bekusiza vele bese sebekufuna nobaba wakho sisi uyamdinga sisilungu ngiqubuleni uhambe nami wasithi ngiyaxosha namhlanje uwenza njani manje iqhikiza la endlini angeke ngize ngitshele phela wena ukuthi angihambi awuzohamba umuntu engafika ngayo uzohamba sisi ngoba phela mina angikhululeki la ekhaya sasintolo mina manje ingane ngiyakatazeliswa mina la ekhaya unama license unayo yonke into uthekela ama-frontal ngoba ngiyacela ngingane enhlehlelayo angikhombi ngiyacela ubaba ngimgibele ekhanda ngiyacela mina mawuthi-kena awumgibele ekhanda uyamdelela ubaba akamhloniphi ubaba amazi nokuthi kanjani ndlela ubaba nje umbhekisale nale athi ukhuluma naye kahle ambhekisele athi vele ngoba uthando nokwazi ngisho ngingangena enkulumeni yakho ngizongena mina uma usho ukuthi unelukuluku akahlali nami akhulume nami phansi njengosisi usithayo ngiyabale athi shuthi anginezona ngiyayiqala ngabe uhlala nami phansi asho sinolwazi angithandi ukuthi akuhlale naye nobaba naye sibadala masibangaka sikhulume waye ungibezela amakhamera uthi amakhamera azoqangiqubula ngisephandleni why wena wazi kakhulu kuNosta ngoba ngiyaconnecta nobaba ngiyabhonda naye lento angenayo anaso isikhathi sababa lo anaso isikhathi sababa engabe uconnecta nendoda yakho uyoconnecta nomuntu othi ubaba wakho indoda iyagcina ubaba phela uyangisiza ngithi ukusiza ndlelani njengoba kunelicense kadushe njengoba nginayo ngiyasizana ngama-license shuthi khona mina into eniyenzayo mina engayazi ngoba phela sengithengele ngisho isite sengivela ngixo sengithengele ngisho isite hayi sisaybo yabo nje ngizula hayi angizwa sengithengele ngisho isite bengithi ukutshelile ngakutshela hawu okay usekuthengele nesite nama-license nama-frontal ufida ne-lifestyle yakho ukuthi uyikhiphe with the girls angithi yebo sisi so manje-ke ngoba uthi udadewenu lo why ungamtshela ubaba ukuthi-ke nababa ngoba ungenze i-license how about siyenze soba u-2 kodwa sisi lona sengaze acatshangelwe yimina yena akwazi ukucabangela angithi uthe uthola usisi kuyena yes ngithola usisi kodwa usisi ongangazi sometimes unamamuthi sometimes usisi sometimes ngilalele sometimes usisi alright yabona athi sivele ngoba ngiyamhlonipha nginami bengafuni bengazi usanti mina ngoba ngibizele namanyala nami sengikhiphe kwami awukwazi phela ukutshotha amanyala lalela ngikhuluma nawe isekhaya nawe yazo sisi ubuye abe namamuthi yes meke mhlawumbe ngicela ngidlulise i-remote avela nje ngicela kahle ngoba nami ngihleli ngaku-TV ngiyamthuma la ekhaya mina ingane kodwa mina ngazi ukuthi mina nawe siyalingana sonke ngisho ngimdala futhi kunawe wena manje uzodala la ekhaya yimi manje sekumele wayengakhulumi nobaba wakho angithi ubaba wakho wayengakhulumi naye ulokhu emphasize ukuthi-ke na wayengakhulumi nobaba yes akhulume naye impendulo zikuyena isite ukuthengele ngaliphi ngoba ngacela sisi ngoba ngangibona nami ukuthi kahle vele ngiyayidinga nami indawo yami ukuthi mina-ke ngibe nendawo ngoba because umuntu engafika ngaye la akasekho and anginazo iy'mpendulo because wangishiya ngingenazo ngoba ngichaza nje iy'mpendulo zekhaya lami imuva lami angilazi so it's best ukuthi ngibe nesite yami angimazi ubaba wami manje uzophatha ngabazali babanye abantu hayi shuthi uzophatha ama-site wena mawivi impilo ngoba senginayo sasengiykhokhelile ngisho material yakho usizi wena la ekhaya uthana lana mayihlangana nani ekhishini niyaqhelelana ngathi niyathuka
Kusuke kwenzakalani la? Hayi angikwazi-ke lokho ngikuzwa ngayo isiqhelana makwenze njani. Hayi bo sisi abantu abazanayo ababambana ngezandla nawe umdala uyakwazi ukubona. Shouthi ubaba uyachoka kusamele ngimthinte ubaba uyachoka. Uthuswa yini eqhamuka mina? Angazi ngifike mina lento ecabanga ayikhiphe lento ecabanga ayikhiphe ngoba ayikho into eyenzakala. Inkinga kade yaqala siyabonda. Mina nobaba siyabonda. Mina ubaba umama ejujusa ubaba wathi uyena ubaba wami. There's something phakathi kwakho nobaba. Okay. So what do you mean uthi yaqala uma wakhe esagula? Njengoba ade ngichaza lento yabe ukubambana izandla nje kanje mengiqhamuka ekitchen hayi kuyathuka umuntu mengithathe silele naye ebusuku ngiyavuka kasekho kodwa ekseni ngizombona efaka igown la endlini nginga-understand ukuthi kwenzakala uyagula phela umzali manje uselalisa yedwa lapha uselalisa yedwa uyagula ngoba kuthiwa uyagula nje kumele anakekele vele ubaba shuthi akasadingeki eduze kwakhe angithi kumele abe nespace sakhe nokwazi-ke shuthi-ke yena ubekhona ube la eduze angiyazi usubuye phi-ke uma ungasabona kwakho umbhede ngiseledane ngibuka i-TV kuze mina ngiwumuntu we-e.tv nje ngiyathanda ukubuka i-TV sisi ikamero nalo esilala kulona la sitokha khona i-TV uzostokha kubo phela ngithi yini ngakho uyangistoka la sitokha khona i-TV angithi la khona ukuthi wangathatha iy'mpahla zakho uhambe ungishiyeke ngihambe ekhaya unenkinga nje nami isekhaya lami angeke ngihambe umuzi wami masumile lekhiphela yabo umuzi wami lokupheshayo lapho uyobe usumile ngothatha iy'mpahla zami sengihamba and ngiyilona imani ngifuna uku-understand ukuthi uthi akakuboni la e-sitting room ma ukuthi uyochama kodwa wena uthi usuke uhleli ubuka i-TV usukukuphi uthi akakuboni inkinga uyangistoka nje ezangistoka nje uhlangana so wena usukukuphi uhlangana la ngoba uma wakho-ke inkinga bengimhlonipha sonke lesikhathi bengimhlonipha mina kade ngakhuluma nobaba ngathi mina baba siyiveze lento le ngoba nami ngiyikhathele ukuthi ngifihla kahle kahle mina nobaba siyathandana yebo awujwayela kabi siyathandana siyathandana and siyathandana uzasho ukuthi nje mina I'm his one and only izwana shuthi wena owabulala uma wakho ngoba nakho ufuna ukudlela indoda uma wase-understand ngivala isikhala sakhe angithi ngivala isikhala sakhe hambe vula awusela angindawo mntamu ungakhuluma umile amangqanga mntakasisi angindawo uma be-understand uma ubebona uma phela uyena nje wathi khona ngizoqhubeka nefalethi ngoba bawu-50-50 kulo mshado ifalani mfunipha ngoba babantu hamba ufunipha kubaba wakho sisi so manje ubaba kaSitha uzongena wena kuyamphoqa sisi mina cela nje bayabona kwazi Nkosi usiphile kimi cela nje ungisize hambe uyofuna umndeni wakho angindawo mhlawumbe uyena lo ngizothandana naye yazi ukuthi angindawo ngitshela wena ubaba ukuthi asiveze lento le ngoba mina ngikhathele angona ingane mina kahle kahle ngibizwa ngomdala ubengeke akusukela ubaba emdala kanje ungafensi indoda endala uncane kanje ngoba ngiyayisebenzisa le mawulele ngoba nginelayisensi nginane-site wena unani nje ubuhlela ubheke ifa kuyimanje nje ubheke ifa lababa wakho wena unani kukho kwakho iy'ngane zakhe ezowulela bona okwakho iy'ngane zakhe ezokulwela oqala lo muzi umuzi kama wami ubaba nje uzabona uma wakho ngoba nakho usumdlela indoda kwami umuzi kama wami ngizokuletha ngizomsiza nje ngobaba lo uthathe indoda yakho nihambe asangidingi nobani kwaye laphana nje ngingarepisa ngiqhubeke ngihlale la angazi ngoba sesibhale ngisho ukubhala nibhalaphi besathi usitshelile ukuthi umuzi lo okabani bechazeli enkantolo phambi kwemanje sasayina mntamu angazi kade sasiveze lento le ngoba ngikhathele ukufihla mina ngane ngimngaka sekukuningi nikushilo wow funa uku-understand some of the things eniyishoyo nokwazi uthuma wakho wayi-understand awuyiqala ekuqaleni sifuna ukizwa sinositha what do you mean wayi-understand okay uma we-understand uma wakhuluma nami esagula vele wathi njengoba kukanje ayekho endawo ngizokuyona noma ukuthi uyashona because kwababa wami angimazi futhi iy'mpendulo akaze anginike zona wathi mina ngizohlala la if ever khona into eyenzakalayo mina nobaba mengizoba right mina ngiyiphile ngiyicabangele mina ngoba ikusasa angisenalo njengoba engekho yena mzali wami bese ngiselinayo uma kusenasekho mina kumele ngiqhubeke ngiyiqhubekela mina ngiyibona ukuthi ngiyiphilisa kanjani
ngangam-understand uma ngaleso sikhathi ngiyabona kuhamba iy'nsuku ubaba nangubaba esondela kumina nangubaba bayengitshengisa ukungithanda ngale ndlela le hhayi le yokuthi ngithanda njengendodakazi yakho ngithanda ngale ndlela le uyangenzela ubaba izinto uma ngicela into uyangenza ngabuye ngabona nami ukuthi no So kuyaphileka la. uma wakho ayisekhulumile nobaba kaSitha. Angazi izinto abayikhuluma njengabantu abadala mina sengisholo ukuthi mina ubaba ama-feelings kade ngaba nawo akhe ubaba ama-feelings And then mawuthi senibhalile ukuchaza ukuthini? lokho sikwenze last month ngomhla 26 lokho besathi soshaya ibrayi into ey'nkinga sikwazi ukwenza Uzalo kushone 3 months ago bona bayabhala 1 month. Usangishona nje uma wakho. Ayithi uyayibona tade ngisho. Suppose sikhohlakala. Manje nokwazi i-period yokuthi ke nanizile nobaba anibanga ndaba. Sinyama sodwa esigcwele la. Sinyama sodwa esigcwele la. Mina ngoba umuzi kama wami lo. Mawuthi umuzi wama wakho uchaza. uMangcobo, uma sesilungu. Uma besihlala naye la ne ubaba eqashile le eHammersdale ngenxa yomsebenzi. Okay fine inkampani yathutha yabuyela yaza ngala. Saqhubeka maybe inkampani iza ngala obvious ubaba uzoqhubeka ahlale nathi njengenhloko yekhaya angithi uyabo. So manje vele ngoba kade beshadile kanje hayi ukuthi mhlawumbe bebeshada umshado ukuthi sihlanganisa amafa sihlanganisa izinto. Awukwazi umshado kamama ukwazi. Wena ubungazi ngicela ukuthi mina ngikhuluma nawe ubaba wakho sikhuluma nawe. Awukwazi. Ayikho manje wazi ukuthi utshela ukuthi uzothola into wena. Sorry sis. Ngitshela amanga. Sorry sis. Ngakhiphasha amaphepha manje. Ngakhiphasha amaphepha manje. Vele nokukhoshosha ngazi ngani noma uhambile wathenga lo. Utshela ngisho nabasebenzi. Uzayibashela le show. Awuthali nokukhoshosha. Uzayibashela le show. Hamba ubabize. Manje unesi manje hamba ubabize. usume sisidlamini. Njengoba ubona nje sisi. Kuphela ukuthi bengingakayifaki. Kahle kahle uma mncane wami manje. Njengoba kumele ungihloniphe nje. Kumele ungihloniphe. Uyathanda uthanda. Mina yebo, ngiqola ngqondo. Uphi ubabudlamini? Sidinga yena njengamanje ngathi uzophuma late emsebenzini ngingamfonelike yothi uphuma bazana bodwa mina ngazi ukuthi njengoba ngisho nje wena wazi ukuthi nje ugadifa nje wena ubhekifa ngeke vele wazi yabona lena ulindele ofayo wena vele but uyabona le indoda yakho phela ngoba nawe nobaba shutha ngisamthemba indoda yakho isizodayisa umuzi kodwa yena ubaba ngoba uyena umuntu oneyimpendulo lami likuthembisa impendulo singakwebhana nje sodwa vele umuntu oneyimpendulo uyena mina ngisho isathi lami engilazi esesivumelene nobaba okunye nokunye kumele ukhulume nobaba kuhlaye naye phansi ubaba wakho umuzi kama wami ke lo sisi ngicela nje kusasa kuseni kusa ngidinga uhambe so angindawo uyonqubula shebungifayisa iba difficult lena ngoba wena uthi kena umuzi kama wakho yena wazi ukuthi kena ade beshade ngokuhlanganisa and usezowashada nobaba wakho so le ndaba lena kuzomela ngibuye sekukhona ubaba wakho because uyena kufanele ayichaze futhi le ndaba ukuthi kena kahle kamhle kwenzakalani ngoba uyamuzwa unokwazi uthini uthi uma wakhe wamtshela ukuthi before ashone fanele ayicabangele yes so manje angisazi ke noma uma wakhe before ashone waphindwa wakhuluma yini nobaba wakhe like kuningi maningi ama gaps akhona of which wena kuphela osebumnyameni and mina ongazi wena ongazi kodwa ngoba ngithi amaphepha nginawo uyodiba nenkantolo sesipayile lonto sisakho ngoba uthi ke unawo amaphepha angithi safe akhona safe amaphepha akhona akumina amaphepha akakwazi ukutshotha expire mana sisicela ukubuza ke ngiyakuza unawo amaphepha nami kawama wami ke nabo bami nginawo ngenze njani ngoba phela nami ngisalolisa la ma uma phela uneshare nayo la ekhaya angisona ubhekifa nami kubhekifa ngoma wami owashada la ekhaya wacutshwa ngenxa phela shuthi uzothola umuzi wendoda indoda yakhe ayinamuzi angihlangani naloya muzi loyo wami lo mina sakhulumela ifa lama wami indoda yakhe ayinamuzi umuzigama wami ngokusala mina ngiyindawo wakho wa-anti wakho angiyindawo ukhona ngifile iphusi sakhona ishite eyi-1 ayihlanganisela ngisho usilimfoti lo ngoba kuze ngisho sofabasha yabona ndoda entshothe yakho iyasuka le kwa-Hammersdale ifika neyikhwama kuphela la ekhaya ayikho ngindawo ngisho ungakhuluma uzumila ngawo wedwa sengihluleka nawe ukuhlonipha umzali kuyakuphoqa ukuthi ungihloniphe ngoba ngenxa yakho uma mncane kabani mhlawumbe ngimisi nje mhlawumbe usazolanya mhlawumbe usazolanya yazi wena ngazi angeke ngazi angisazoyenza i-pregnancy test angazi noma ngiyithola kulezi nsuku
ubaba ngisazokhuluma naye yes ngiyayisola vele lonto bengigcinile lonto kumina ngithi ngizokhuluma noba kodwa manje sengibizela mama camera angisase ngikubhadlaza konke ke okay vele uyahamba nakusasa angindawo shuthi uzonqubula shuthi uzonqubula inkosazana hayi unfortunate ukuthi ubaba wakhe akekho cause kena uyena ubezosixwayisela le ndaba ukuthi ngempela kwenzakalani wena nokwazi nawe waze elinye iside lokuthi bebeshade behlanganisile la usawazi ukuthi bebeshade behlukanisile uyingane nayo la ekhaya ngimdala ngiyingane kodwa phela manje ngisenguma mncane wakhe uyathanda kathandi ngimdala kunawe uyathanda kathandi ngimdala impela kodwa nguma wakho kumele usimancane mancane itiye mancane itiye ekseni mancane kutoast mancane ukudla uyenza ukuvela kulungelanga usukhona nje ama remotes kanje ngonyaka nje ukhona nje ngidala ngihlanza indloko uphinde uclean vela ngizoklina udoti vele wena vela kwayi wena udoti nje uphelele ngizocela wena nje into engekho nje ngizocela ukubuye ngibuye la sizofonela ubaba ayikho inkinga sisi and something uyena kumele abe nezimpendulo izimpendulo konke nje kufuna yena singamfonela no ngeke ngize ngimfonele ngizomthinta ngicheck ukuthi kena ukhona nini because uyena uzoqondisa zonke lezi zinto because at the end of the day usithabi sebemnyameni yena wazi ukuthi usahlala nodadewabo kanti usehlala nomamncane wena uma wakho wakutshela ukuthi kena enza kanje lapho futhi angazi noma ke noma wakho wakhuluma inodlamini before ashone so kuningi ama loopholes akhona of which angagcwaliswa uyena udlamini but okwamanje into engicela yona ngicela nibe civil with each other ngicela nawe udlale yakhe indima mawusuka umthuma nje ngesicashalala sakho ngimthume njengomamncane ungazongibhedela njengobusho nje idlala civil ngamthume nje ngesicashalala njengomamncane noma njengosisi ngimthume kanjani asigcine ekutheni ke nanisawosisi until aclarify udlamini okay hayi ngiyakuzwa nawe dlale yakhe indawo nawe dlale yakho kuba ulo indodakazi kubaba wakho angithi up until ayicacisa ukuthi kwenzakalani because right now noba u2 nikwimix yento ke na eyaziwe umuntu oyedwa omunye usashona hayi ngiyeswa sisi okay so ehlisa umoya sitha ngiyazi ukuthi wena who was in the dark la unokwazi yena bazi ukuthi kwenzakalani but unfortunately asisakwazi ukuthi kena siphinisele isikhathi emuva so into esingayenza ukuthi sithole indlela yokuthi sonke simove siye forward ay noma kunzima nje I understand nawe ke nokwazi ngiyazi ukuthi usumamncane wakhe but ke na awumiyeka process yonke lento leyenza kuyena anganginaki ke nayo angiyezwa ke kuyimanje shuthi ngizothi niphuma ngisho ngeke ngize ngiphakele ngisho ukudla mina la ekhaya awukwazi nokwazi ukuyiphakela uyena nje ophekayo umuntu ophekayo vela athe umuntu ophekayo yena usinta amabhodo nokwazi adwenze njani akhatheke na mina ngiya-order mina ngi-order online vele ukudla ngishwayelanga nje vele ukudla homemade ngiya-order vele ngizothumela nomunye uchwepheshe ke mawukuthi asakahlangani naye ubaba Dlamini azodila nani noba u2 because at the end of the day fanele nithola indlela yokuhlalisana ngenhlezi niqwebhana ngathi namakati sitaphephisa ukuthi ke na izinto i-turn out kanje so now you understand why engahamba goduke ngoba naye usefila ukuthi ikwakhe la okay so asehliseni imoya akusiza ukuqwebhana okwenzakalile sekwenzakalile umuntu onempendulo uDlamini so I hope ukuthi ke na mangimfonela ngizomthola avuma ukuthi ahlale nathi sikhulume le ndaba khona nawe uzothola impendulo because bakukweleta impendulo eziningi eziningi okay ngiyakuzwa sisi hayi siyabonga nokwazi ukuthi ke nohlalile la wasambulela ke nezinye izambulo ositshele zona ke kuningi sisi kuningi hayi yo hayi ngiyizwela babuyele emakhaya yo usithaba kithi uyena desebumnyameni unokwazi waba ne-conversation noma wakhe before ashone asazi ke noma ke uma wakho akhuluma inodlamini before ashone uDlamini akekho usasemsebenzini unfortunately ngesikwazi ukuhlala naye phansi simbusise naye ukuthi kena luthini udaba phakathi kwaSitha naye unokwazi ngoba uSitha usebumnyameni okangempela and uyayidinga impendulo so Black Life ke bakithi ngeke size simnyeke uDlamini sifuna la impendulo sinithanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe The Black Life TV.